Ukuhlamba izandla ngamanzi anensipho ngenye indlela ezimqoka zokunqanda ukusabalala kwegciwane iCorona. Namhlanje mbukeli sikucelile ke ukuthi uke usibonise indlela wena ogeza ngayo izandla zakho. Nembala ke wasithumelela lo mfanekiso wevideo. Ngizokutshengisa nami umlaleli ukuthi ezami izandla ngisigeza kanjani. Ngathi insipho yami izandla zami ngizigeza kanje. Insipho kanje ngithathe ngikutuze insipho ngiyiwashe bese ngiqeda lapho ngiyazisula mangiqeda ukuzesula bese ngigcobisa nayo isanitizer yami ngiyigcobise nayo sengiyigcobisa ke manje ezandleni ke sengirayidi ke mase ngiqedile ke ngenza kanjalo ke mina.